ngokuthi cause ikusasa umuntu akayihleleli lona ikusasa umuntu impilo uNkulunkulu yena oyaziyo ukuthi uyihlelele kanjani. So nami ngaqala cause khona engaqala khona ukuze ngifinyelele lapha engikhona njengamanje. Ngaqala nje ngizenzela nje amahlaya ngithi nami ngizenzela amahlaya. So ngagcineke sengithenga camera ngithi ngifuna ukuyishutha ngoba nami ngizenzela amahlaya. So ngagcineke icamera isingenawo umsebenzi. So ngagcineke sengishuta ke ngagcine sengiyeka amahlaya sengiyipostela izithombe mhlawumbe mangise endaweni mhlawumbe emcimbini sengiyipostela lezo izithombe leyo mhlawumbe nama video engangiwashutha ngaleyo camera leyo. So ngagcineke sengingena nje kanjena ke senginje tshu ya kodwa nje ya wagcina manje usuthola ingcinga ezithi ngiyashada wezoso awuze ngala nginani nginomcinjana ungakwazi ukungishuthela mhlawumbe kwaqala kanjalo nje kodwa ungakakubuki njengebusiness. No angikazi ngishuthe imicimbi no ya mina nje ukushutha wami ngangishutha imicimbi kaMaskande mhlawumbe ngishutha nalapho kusuke kunesiphithiphithi khona yabo nje ya ngishutha nje into ekanjalo because ngangithula kahle ngangibe umuntu othula indaba kahle ya angikazi nje ayimicimbi namanje ngishutha imicimbi mina imkhehlo no baby shower yabo nje umuntu ngisho ngifonela nje yamtshela ukuthi mfethu ngicela uthinta abanye abantu abadela nalonto leyo ngoba angikwazi ukubamba yonke into ngishutha ngideliver abantu indaba ngala futhi sengibhizi manje nemkhehlo ngala ngibhizi manje no membeso ngala abanye abantwana bazotholana abanye abantwana ya ukushutha khona ukuthi ukhambe nento oyithandayo ifuna kube into nawe vele kuvela uyithanda wena kahle ubuthanda kakhulu imicimbi lesuku ihleliwe njengama festival ama concerts yilokho wena obuthanda kakhulu ngoba la ubukwazi ukubona khona icontent obusuyasilethele into ebesingayinakile mhlawumbe. Ya mina yes bengithanda ukwenza lokho nanokuthi ke ukushutha mina ngumuntu ongenasi isineke ne anginasineke mina. So imicimbi yomkhehlo mhlawumbe nemishado kanje idinga isineke kumele uhambe o-edit emakhaya kumele yabo nje ushutha into nje abantu bafuna izinto yabo nje imicikilisho ngoba kufana ngisho khona lemicimbi lesihambayo mina nje angishutha umcimbi wonke umuntu akathatha umcimbi wakhe ubeke kumina ethi hayi mfethu shuthi izithombe sengoyithola kuwena ke hayi ama video sengowathola kuwena angikwenzi lokho lo ngoba isikhathi umuntu akanaso thina sishutha manje siposte manje yabo nje mina emcimbini imini wafika nalonto ukuthi njengamanje kushuthwa manje kupostwa manje ngoba abantu basuke belangazelela ukuthi bethole lonto esuke yenzeka ngaleso sikhathi. So abafethu ngabafice endimeni babeshutha mhlawumbe umuntu ezayipostela mhlawumbe ngaleliyalanga noma ngaleliyalanga ngoba mhlawumbe usayo edit usayokwenza kahle ukuthi edit yesabo mina ngathi ngafika nefoni ngashutha manje ngaposta manje so na bagcine bephapha ama late ukuthi hayibo bafethu le video sekumele ngiyiposte kodwa manje uzosokade useyiposte kudala yena no yabo so vela kade bedlile abantu ya ngamanye amazwi iyakusiza manje ukuthi ukwazi ukuthi nawe uthi hawu yazi ngingaphila la futhi nama hayibo kuyaphileka la ngokubuka kwakho i-digital media. Ya sisumroza ngeke ngifana nomuntu oyilegend manje ngoba ngifike 2020 ba mina endimeni 2023 kahle ne ya 2023 nje lapho khona engafika khona ngayenza iminyakazo ukusebenza mhlawumbe ngasebenza kanye umlungu mazi kanye ngangisebenza Headcrest futhi ngaqeda isikole ngathola ke lo muntu mhlawumbe futhi nakhona 6 months uyacabanga 3 years full umlungu angimazi bazalwana umlungu. So nje umlungu wami ifoni yami necamera yami nedata lami yena umlungu lo. Mfowethu lokho konke ukubona nini mfowethu ukuthi hayibo yazi le ndima sengikuyona manje nalobo buchwepheshe ngibusebenzisayo manje bungangikhokhela. Ya lokho ngakubona because bakhona abafethu ababephambili ababenalo ulwazi nalokho umsizi okuyena ngiyacabanga ukuthi uyena umuntu obeyintwana kuthina noma obemdala ngokwendima. So uyena umuntu obemdala so kuyena umuntu wafika qala yabo yize ke phela makwenzeke emhlabeni vele kwenzeka izinto zenzeke yabo kodwa nje uyena umuntu because even ngisho ngiqala ngiposta ngase ngideliver lento yendaba mhlawumbe 1 minute usho ukuthi sekwenzakaleni uyena umuntu oqala wangithinta washo ukuthi mfethu kumele ugade izinto ezukuthi ngibhizi nje mina ngiyasebenza vele sengiyaqala vele ukwenza imali vele yabo so yabo nje emsebenzini ngangibhala u200 rand ngosuku hayibo
yabo ngaqala ngabhala u100 ngaqala ngabhala u150 hayibo nganyuka ngosuku sengibhala u200 rand manje hayi ngabona ukuthi hayi vele should vele ngihlale la cause vele isikhathi ngithola nje isikhathi esincane mangena udaba manje kumele ngiye toilet manje kumele ngoshutha kumele ngo recorder lento bese ngiyakwazi ukuedita izinto bese ngiyaphusha fast so ngabona ukuthi vele angeke ngilast vele khona la yabo so ngagcineke sengiyeka ke kanjalo ke ukusebenza kodwa ke uthela mfowethu mase uqhubeka nalolu hlobo ke le business ke nalokho sokutholeleke manje sengaphakathi kuwena kwenzeka izinto ezinhle empilweni yakho siyakhalisela futhi nangalapho ngoba siyazi ukuthi window stays manje sikhona nesimuvane manje usiyakwazi ukufika endaweni kwasuba khona nokugxeka ke kodwa ngoba bakhona nabanye abantu yazi kunezinye izinto othi umuthwebula ubuye ukhumbule phela ukuthi abanye abantu fanele uzenze ngesizotha nenhlonipho abanye abantu bathi hayi kwenza umsebenzi wakhe ungathini ukuphawula kwakho entweni efana lezi ikakhulukazi mabethi ozoso sebeveza nayo yonke into nezinto ezingafanele ukuthi zivezele umphakathi mina into engayisho kubabukeli kubalaleli ukuthi uzoso ngisho ngithi mhlawumbe ngumuntu onebhadi ne ezintweni ezikanjalo ngazi noma mhlawumbe ukuthi mhlawumbe mina mhlawumbe nomuntu owaziwayo mhlawumbe omunye wabantu mhlawumbe abaziwayo ngoba ukuthi mhlawumbe uyashutha mhlawumbe uyadeliver ngoba even ngisho izinto engashuthwanga yimina kuvele kuthiwa uzoso yabo even ngisho endaweni kuthiwa ngikho kuvele kuthiwa hayi uzoso mangisho ngithi hayi kumina kuthiwa zoso khuza abantu bakho yabo so nje ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ibhadi lilandela mina ukuthi mhlawumbe makushuthiwe intembi especially bese kuthiwa uzoso ngoba ngisho ngikhona endaweni ngisho into ingashuthwanga yimina kuthiwa uzoso njengamanje sekukhona cause ngivezile ukuthi bafethu ithombe yabo nje even ngisho lapha kwaNkosi inkosi yamagcokama engathi ngalala ngokuthula kwavela isithombe laphana kushuthwe umsamo emva kwalapho kwathiwa kugxekwa mina kuthiwa yimina oshuthile kodwa iquality yesithombe yabonakala nje ukuthi iphaphathekele akuyona yami futhi akho ngisho uzoso okubhaliwe esithombeni kodwa kwathiwa hayi uzoso kwathiwa uzoso bekumele ashawe ngeimpama kwathiwa kodwa iqiniso ngiyalazi ukuthi angikaze ngingene ngisho endlini ngoba kunakho konke indaba siyayithanda impela siyayifuna futhi indaba ngoba khona okunye okusuke kudingwa abantu kodwa inhlonipho ayisali ngoba umuntu uyaphila umuntu uphuma ekhaya right yabo nje umuntu ukhuliseke kahle so nje into kanjalo nje ngisho bafethu ukuthi mina ayikho into wrong mina engiyibikayo ngomunye umuntu ebhedayo izomdicilela phansi isithunzi ngoba ngiyazi egcineni ngomuntu ngihamba emphakathini futhi so kumele ngaso sonke isikhathi uhamba kwami kuhleli ku right amandla ke mhlawumbe amandla edigital media kusuka manje kuyaphambili kulesi sizukulwane esikhona kuyaphambili uwabuka kanjani njengomuntu omusha semncane kakhulu Zoso siyakubongela ngakho konke okuthe kwenzeka njoba eyibala nje uvi ukuthi na umuzi manje usuwakhile wawuvusa umuzi wasekhaya wenza lokho nalokho kuya phambili ungathini kubantu abasha abathi hayi sesifisa thina ukungena size siyifundela lena ya mina ngingasho ukuthi i-social media mama ibakhomisile abantu abaningi futhi ngiyacabanga ukuthi sizithelo thina zempumelelo ye-social media ukuthi ikhona into la ku-social media so bakhona futhi nabanye futhi nabona futhi abayisibuno noma abayisibonelo sokuthi social media kuyaphileka kodwa social media ukwenza into eyiyona mawufuna ukuba ihluva ubayisona mawufuna ukwaziwa ngalonto leyo ukuthi wena umuntu onjani uyaziwa nangakho futhi nangeleni la noma usudlulile emhlabeni futhi uyowaziwa ngalonto leyo futhi imisebenzi yakhe yokulandela so ngiyacabanga ukuthi i-social media isishintshile impilo zabantu sikhuluma nje baningi abantu abangasebenzi manje abaphila ngo-social media bukhona abantu abama content creator khona abantu abama influencers abaphila ngawo lo msebenzi lona khona abantu abavuleleka eindaweni ezithize ngenxa yawo social media so ngisho nje ukuthi even ngisho umsakazo nani Emroza kuniphaphamisile okhosini njengoba sesibona manje ukuthi sekukhona izinto ezifana noKhozi podcast uyakwazi ukuthi umuntu umeshwebile umsakazo akwazi ukuthi eyolalela ukuthi bekhulunywa ngani kwi breakfast show bekhulunywa ngani ehlelweni lantambama mhlambe bekwazi umuntu ukuthi elalela lonto mhlambe indaba umuntu ekwazi ukuthi izingishwebile indaba engabe kwenzakalani namhlanje bekwenzakalani so
so ngiyacabanga ukuthi izona zonke izinto lezo nani enikwaziyo ukuthi zisize kakhulu sekukhona no Khosi TV Khosi TV siyakwazi futhi ukuthi nivele noma abanye abantu cause abanye abantu njengamanje kuyenze uthola mhlawumbe asibazi yabo asibazi ubuso kodwa sazi ivoice yakhe umuntu message kanti umroza kodwa Khosi TV nani ukushaya izinto ezikanjalo ziyakwazi zisize nathi ukuthi kwazeke sovalesana kahle zonke kodwa nje mhlawumbe ake siqale la vi Ake sambe ke sisho ngapha